Bakwethu sokuyikudibana kuhlelo lwethu lamaviki wonke. Buza iBhayibhili likuphendule. Ngihamba labafundisi bethu maviki wonke, majaha akoMpofu abangiphahlileyo lapha abaphahla indlovu. Mina nginguPastor S Ndlovu okhuluma lani. Bafundisi siyalamukela kuhlelo lwalamhlanje. Siyabonga mfundisi. Siyalamukela balaleli kuhlelo lwethu buza iBhayibhili likuphendule. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli. Siyamukelana njalo kuhlelo lwethu lwale iviki lapho esifunda ndawonye iBhayibhili. Siyabonga. Siyabonga balaleli. Ngithanda ukuthi ngiveze ibhuku endiphethe lapha esandleni sami, bendiveza amaviki wonke. Ibhuku leli elithi When God Said Remember silinika mahala kungela mbadalo. Uma ulifuna lolu gwalo, thumela umbiko wakho kunombolo zocingo 0718 444 196 0718 444 196 kumbe utshayele ucingo 078 620 4000 078 620 4000 sizakuncedisa ukubana uthole lolu gwalo mahala utsho ukubana ngicela ugwalo When God Said Remember. Okwesibili ngithanda ukuthi ngithi mina kusona lesi sifundo nxa ususizwile eh nxa kungakafiki ihora lokudla ele-lunch ka-1 phendula umbuzo ozawuthola kulesi sifundo salamhlanje ukubana uthole ibhayibhili lakho. So uzathola ibhayibhili lakho logwalo lona lolu ungaphendula umbuzo, kodwa ugwalo lolu ngitshilo ukuthi hhayi akudingi ukuthi uphendule umbuzo, ungalucela siyakunika mahala. Bafundisi bami, kasingeneni endabeni yethu yosuku lwalamhlanje ngesihloko esithi sona iqiniso ngeSabatha. Umbuzo wokuqala esiwukhangelayo ukuthi kathi iSabatha leli lasekelwa nini ngaphi? Sibuza kanjalo nje bafundisi ngoba bakhona abathi bona ah iSabatha leli phela liyaqala laphana entabeni yaseSinayi nxa kunika imithetho elitshumi. Siyakhumbula ukuthi umthetho wesina ngithi, kodwa umbuzo yokuthi laqala ngaphi lona iSabatha? Siyabonga mfundisi. Sizafunda eBhayibhilini uGenesis ngu-2 ivesi ngelika-1 kusiya kwelika-3. Aha. IBhayibhili lithi lona-ke kwase kuphela ukwenziwa kwezulu lomhlaba lako konke okukukho. Ngosuku lwesikhombisa uNkulunkulu wawuqeda umsebenzi wakhe abewenza. Waphumula ngosuku lwesikhombisa emsebenzini wakhe wonke abewenza. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walwenza lwaba ngcwele, ngoba ngalolu suku waphumula emsebenzini wakhe wonke wokudala uNkulunkulu ayewenza. Lapha ke kuyacaca mfundisi wami ukuthi khonale ekudaleni uNkulunkulu ngosuku lwesikhombisa kulapho asekela khona usuku lweSabatha. Singakayifika even lasentabeni yeSinayi, kungakabi futhi ngisho lomJuda, usuku lweSabatha lwaluvele solukhona. Ngenye indlela mfundisi, iSabatha lendalo kuhamba ndawonye. Kuhamba ndawonye, akwehlukani, akwehlukaniseki. Nxa usithi yona ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu lomhlaba, ka ungeke wehlukanise leSabatha. Kunjalo. Engxenye yikho ngale kusambulo kuthiwa khona mesabeni yena owadala izulu lomhlaba lemithombo yamanzi. Yamanzi. Kunjalo. Mhlawumbe khonapho okunye Ihe. Isabatha laba khona isono singakangeni. Ngumcijo oqakathekile. Ungakhangela eBhayibhilini isabatha lomtshado yinto ezimqoka lezi ezaba khona isono singakanjani? Singakangeni. Singakangeni. Yikho uzathola ukuthi lo mthetho weSabatha indlela obhalwe ngayo wehlukile kuleminye. Yikho uNkulunkulu esithi khumbula. Anto uyayibona indaba. Indaba, Eminye yayikhona le imithetho yonke eminye engu-9, but weSabatha kakhulu uNkulunkulu uthi khumbula. Khonokho kumele ukuthi abafundi beBhayibhili bakunanzelele, ngoba uNkulunkulu kulento ayinanzelelayo khonapho, yikho esithi khumbula. Yikho phela so ngingabamba umlomo mfundisi obhala ugwalo lwesikhona When God Said Remember. Utsho khona kanye khonapho. Khonokho. So lapho uNkulunkulu ethi khumbula. Yes. So isabatha lidala kakhulu. Lidala laba khona into zonke zisesezinhle kungakangeni isono. So khona lokho kuqakathekile ukuthi sikunanzelele kakhulu. Ngiyabona bafundisi kusincedisa ukuthi iSabatha singalihlanganisi lamaJuda. Yebo. Silikhangele lihlangana loNkulunkulu njengomdali. Kunjalo mfundisi. Vele kungakabi lamaJuda. Kungakabi lamaJuda. Nxa sikhangela lapha nxa besiya entabeni, bengakafiki entabeni yeSinayi, kulesimanga esenzakalayo. Isimanga bani? Siyabonga. Sabatha. Sikhangela u-Exodus ngu-16 lapha. Aha. Ivesi ngu-23 sisiya ku-26. Yeah. Ithi yona wathi kuzo, yikho inkosi ekutshileyo ukuthi kusasa kulusuku lokuphumula, isabatha elingcwele lenkosi. UMosi lo okhulumayo. NguMosi ukhuluma labantwana bako-Israyeli, lezimuli, lezinduna zako-Israyeli. Yosani lokho okufanele ukosiwa, lipheke lokho okufanele ukuphekwa, lizibekele lokho okuseleyo ukuba kugcinwe kuze kube sekuseni. Bakubeka kwaze kwaba sekuseni, njengokulaya kukaMosi. Kakunukanga, kakubanga lempethu. UMosi wasesithi, dlanini lokhu lamuhla, ngoba lamuhla kulisabatha lenkosi, kalikukuthola egangeni lamuhla. Lizakukubutha insuku eziyisithupha, kodwa ngosuku lwesikhombisa olulisabatha kakuyikuba khona. Ukhulunywa ngemana lapha. UNkulunkulu wabenzela isimanga besenkangala, ukuthi insuku zonke kwakusina isinkwa esivela ezulwini, bona besidobha isinkwa lesiyana. So umthetho wemana wawusithi udobha okwenele ngalolo suku. Yikho uJesu akhuluma ngakho emthandazweni wenkosi kuMateyu 6, athi siphe ukudla kwethu kwani kwensuku ngensuku. So kwakumele ukuthi umuntu adobhe okwanamuhla. UNkulunkulu wayefuna ukukhuza izihwaba lalabana abathanda ukubuthelela. Ukubuthelela. Yes, so abanye babekhona ababesenza ubuqholo, ungalaleli, adobha afika buthi. Abantu vele into zokubutha ngathi bayazithanda kusukela la kudala le. Umuntu ahlabuthe, kuthiwa kwakusithi nxa kuvuka kusasa, kwakuvuka kule mpethu kumbe kubolile. Sekulahlwa. Sokulahlwa vele, akusadleki. Ibisithi yona iBhayibhili ke, kodwa kwakusithi nxa sokulusuku lwesithupha, iFriday olokulungiselela, ubalaywa ukuthi ngosuku lwangeFriday kumbe imana leyi babe kwesinye izikhathi babe sithi nxa beyidla babeyixhwathisa kumbe beyibhekha. So uMoses wase wathi, ohlani libhekhe imana leyi namuhla, ngoba kusasa lisabatha, so liyibhekhe kusasa. Waphinda wabalaya futhi wathi namuhla kumele lidobhe eyamalanga amabili, ngoba kusasa imana kayisoze injani, kayisoze iyehle ivela ezulwini. Anto yebona indaba. So kwaba njalo, benze njalo, baxhwathise exhwathisayo, babhekhe ebhekhwayo. Kwasokusithi-ke ngesabatha isimanga esenzakalayo ukuthi imana yangesabatha yayingaboli, hayi, lanxa idojwe nini, ngeFriday kumbe ngosuku lwesithupha. Kodwa eyamanye amalanga ngosuku lwesibili vele yayingadleki. Kodwa eyangesabatha, iBhayibhili lithi lona akubanga lempethu. Kungela fridge. Akuzange kunuke, kwakungela friji, kungazange kufake emagetsini kumbe ngaphi, ngoba uNkulunkulu wenza isimanga, ngoba lusuku lwesabatha, usuku olungafani lezinye insuku, ngoba kwakungumlayo wakhe futhi. Kodwa okudanisayo-ke yikuthi abanye, ungafunda usehla kwamphana u-27, kuthiwa abanye bahamba ukuthi bayebutha imana ngesabatha. Kithi. IBhayibhili lithi abayitholanga. UNkulunkulu waze wababuza lapho, wathi ekhuluma lo Mose, koze kube nini lisala ukugcina imilayo yami, kuvesi 28, lemithetho yami na? So indaba yesabatha iqakathekile kakhulu eBhayibhilini. Yikho sibona uNkulunkulu waze wenza isimanga esokugcina imana ukuthi ingaboli, ngoba kwakulusuku lwakhe. Yikho simbona lapho ekhuza abantu sithi lingaboyephula imilayo yami. Siyabonga mfundisi. Akukafikwa entabeni yeSinayi. Yes. Nxa sikhangela isabatha lokungcweliswa kumbe ukusindiswa, kungenelana ngaphi? Siyabonga mfundisi. Ehhe. Sizafunda lapha ku-Exodus ngu-31, ivesi ngelika-13. IBhayibhili lithi lona, tshela abantu bako-Israyeli uthi, impela lizagcina amasabatha ami, ngoba lokhu kuyisibonakaliso phakathi kwami lani kuzo izizukulwane zenu, ukuba lazi ukuthi ngiyinkosi elenza libe ngcwele. So ke uzananzelela ke ukuthi lokhu kubekwa kucace ukuthi isabatha liyisibonakaliso sokutshengisa ukuthi thina sisindiswa nguNkulunkulu, hayi khona ukuthi thina sisindiswa ngemisebenzi. Nxa sikhuluma ngodaba losindiso, vele lwasungulwa nguye umnikazi ongumdali wethu. Kuyacaca ke ukuthi nxa sigcina futhi isabatha, siyabe sivuma ukuthi uNkulunkulu nguye osenza sibe ngcwele, nguye ozasisindisa. Ngiyakubongela mfundisi indlela okubeka ngayo. Kasigcini isabatha ukuze sisindiswe. Kunjalo mfundisi. Siligcina ngoba sisindisiwe. Mhlawumbe okunye khonapho, kudala kwaku abadala sasisizwa kuthiwa baya kuthiwa kusewenela. So kwesinye isikhathi ijaha lalisithi lingathola intombi, libe selithatha ilembu, lithi, "Intombi yami, ngicela ubambe lapha." Lokhu kuthiwa yini lokho? Indandatho. Yakuleli Ilembu yakho, hayi. Kodwa ilembu lela lalisiba isibambiso. Ijaha lithi, "Ngiyakuthanda ntombi yami, kodwa angikabi le mali yokulobola, so ngizahamba ewenela ngale ngiyedinga imali, kodwa salwenze njani, ubambela bese ngibuya ngiyolobola." So intombi yayisithi nxa isibona amanye amajaha angathi ayakwazi ukukhuluma loku ya angamagabazi, ingavele ikhangele ilembu leliyana, ibekwazi ukuthi kule jaha lami elingithanda liyabuya kuphela. Anti uyabona, so isabatha liyisibambiso sikaNkulunkulu. Isibambiso sani? Isibambiso sokungcweliswa kwethu lokuhlengwa kwethu. Singcweliswa ngubani? NguNkulunkulu. So every time nxa kufika usuku lwesikhombisa, sivele sibekwazi ukuthi ukulunga komuntu kufana lezibi, ukulunga okungcweliswayo, okungcwelisayo ngokukaNkulunkulu. So isabatha liyibufakazi obukhulu bokuthi sisindiswa ngomusa ngokukholwa kuJesu. Liyisibambiso esisikhumbuzayo ukuthi sisindiswa ngomusa, singcweliswa ngomusa kaNkulunkulu, hatshi ngemisebenzi yethu. Mfundisi, nxa ukhuluma kanje, kimi kuntshengisa ukuthi isabatha lilenjongo ejule okwedlula ukuthi lilanga nje. Kunjalo. Yebo, bathi phonga ugcina, phonga ubambelele elangeni, asolanga nje, kuyedlula khona la. Mhlawumbe abalaleli bangafunda futhi uEzekiel ngu-20, ivesi ngu-12 lo-20, ayagcizelela futhi umkhumbulo nalo ofananayo. Yes. Hayi, siyabonga. Ake sikhangeleni, sike sakuthinta kumaviki adlulileyo, kodwa ake sikuphinde. Izisebenzi, abantu abahambileyo emzini yethu, izifuyo zethu, sithini ngesabatha? Siyabonga. Ngu-Exodus chapter 20, ivesi ngelika 10, ithi yona, "Kodwa usuku lwesikhombisa luyisabatha lenkosi uNkulunkulu wakho. Ungasebenzi ngalo, wena, lendodana yakho, lendodakazi yakho, lenceku yakho, lencekukazi yakho, lenkomo zakho, lowemzini osemzini wakho." So lapha iBhayibhili kulento eqakathekileyo ngalo umugca lo. IBhayibhili lapha iyasivezela ukuthi wonke umuntu ngekhaya la kumele agcine isabatha. Umcabango engifuna ukuthi ngiwugcizelele kuleli viki ukuthi isabatha liyalinganisa abantu bonke, umuntu ongumqhatshi lo muntu oqhatshiweyo. Anti yikho uNkulunkulu engathi, "Baqhatshi, gcinani isabatha, lina baqhatshiweyo, hambani emsebenzini." Kodwa ngesabatha lilanga lapho esikhohlwa khona ukuthi oqhatshiweyo ngubani, oqhatshileyo ngubani, ngoba phela siyahamba siyekhonza uNkulunkulu munye echechi. Sihlengwe ngegazi. Sonke sihlengwe ngegazi likaJesu. Nxa sesifike echechi, akusoze kuthiwe izisebenzi ngobani la, sukumani lihlale ngapha, ngoba a-a. So usuku lwesabatha lusuku olukhulula wonke umuntu, even lezigqili, even lezisebenzi ziyakhululeka ngosuku lwesabatha. Yikho uNkulunkulu esithi wonke umuntu, ngitsho lezifuyo lazo ziyathola ukukhululeka ngosuku lwani? Lwesabatha. Ngiyakhumbula mina mfundisi, inkomo ekhaya ngale, inkomo zazikwazi ukuthi ngesabatha kazibotshwa. Ngiyakhumbula ngenye ilanga omunye umalumami wazama ukuthi azibophe, zahlanya ngalelo, zazithambile, kodwa ngalolo suku zahlanya, zahlanya zabalekela amajogo, azange zijoge, zahlanya zahle zabaleka, ngoba engqondweni yazo zase zi-conditioned ukuthi ngesabatha lusuku lwethu lwenkululeko, siyaphumula. Yikho uNkulunkulu akutsho lapho, usuku lwesabatha luphumuza wonke umuntu, luphumuza izifuyo zethu, njalo luyenza ukuthi abantu bonke balingane behlengwa ngegazi kaJesu, kumbe ngesikhiwa bathi, "At the foot of the cross the ground is level." Wonke umuntu uyalingana. So usuku lwesabatha luyisuku lokulingana, futhi lulusuku lwenkululeko, a day of liberation, lapho abantu abakhululeka khona ukukhonza uJehova. Ngifuna ukubuza mfundisi ukuthi omunye umuntu uyabe yena ephumula ukuthi isisebenzi sakhe sifontoka lapha, esithwele nzima, yena ephumula. Ngizama ukugcizelela umcabango owutshoyo ukuthi wena uyabuphumula ukuthi isisebenzi sakho usithwalisa amagabha avuza. Yes, so kulento ezimbili khonapha. Umuntu yena lowo osebenzisa isebenzi vele kaphumulanga, ngoba ngoba isebenzi lesana senza umsebenzi sisendaweni yakhe yena. Hayi, khona okusho lokuthi nxa kuthiwa le mbongolo yakho, kuze kuthiwe Lo wemzini. Lo wemzini Isethekeli, yes. Kaphumuli. Yes. So laphana umuntu lo usencindezela isisebenzi, ngoba use use usevimbela isisebenzi sakhe ukuthi sigcine umlayo kabani? KaNkulunkulu. KaNkulunkulu, ngokusisebenzisa ngesabatha. So usuku lwesabatha, nxa ngile firm yami, ngile company yami, kumbe ngiyathengisa, kumbe ngile khombi yami ethwala abantu, konke kumele kwenziwe njani ngesabatha? Kuphumule. Siyabonga. Kulezinto ezintathu uNkulunkulu azenza ngesabatha, eke sixoxeni ngazo: ukulingcwelisa, ukulibeka eceleni. Siyabonga mfundisi. Sizafunda kuGenesis ngu-2, ivesi ngelika-3, la ku-Exodus ngu-20, ivesi ngelika-11. IBhayibhili lithi yona-ke uNkulunkulu nguGenesis 2 verse 3. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa, walwenza lwaba ngcwele, ngoba ngalolu suku waphumula emsebenzini wakhe wonke wokudala uNkulunkulu ayewenza. Sesisiya-ke ku-Exodus ngu-20 ivesi ngelika-11, kukhulunywa ngamazwi ahambelanayo futhi. Ithona-ke, ngoba ngensuku eziyisithupha inkosi yenza izulu lomhlaba lolwandle lako konke okukukho, yaphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokhu inkosi yalubusisa usuku lwesikhombisa, yalwenza lwaba ngcwele. So izinto ezintathu esizifumana lapha, mfundisi, ukuthi uNkulunkulu waphumula, walubusisa, waluphawula, walwenza lwaba ngcwele. Yeah. Asosuku olufana lezinye insuku. Hayi, kwafakwa uphawu sibili, njengalokho nxa ungafaka inkomo yakho uphawu umtshiso, uyaveza ukuthi okwenzileyo wena. Omunye umuntu angaze azama ukuyitshontsha. Antshi ngiyambona abanye kungafaka uphawu lwesikeyi, uzabona enye inkomo yabe isitshontshiwe, kumbe imbuzi, kumbe kuyini, omunye setshintshe guqula. Lokho kwenziwa nguNkulunkulu, yizo izinto ezintathu lezo. Njalo okunye laphana, ungakhangela ngenxa yalezi zizathu ezintathu, ngitsho lasemthethweni elitshumi lapho kutholakala khona isabatha, uzathola ukuthi isabatha ngathi lisenzikini yemthetho, ngoba kulento eziningi isabatha elizitshengisayo ngoNkulunkulu. Yikho uzathola ukuthi lisenzikini, lingunumber 4, lisenzikini, enzikini ngitsho esenta kwemthetho elitshumi, liyisigodlo. Lifana lokuthi esikolo laphana uheadmaster engapho ngubhala incwadi ayinika abantu, kuthiwe wonke umuntu katshayisa ahambe ngo-10 ekuseni, kuthiwe wonke umuntu katshayisa ahambe. Utitsha ohlakaniphileyo kasoze aphonge ukuthatha incwadi leyana etshela abantwana, uyaqala abone ukuthi kule signature yini ekamphathi isikolo. So isabatha lifana le signature yemithetho elitshumi, ngoba liyasitshela ukuthi imithetho elitshumi ngekabani? NgekaNkulunkulu, lokuthi wenzani? Wadala izulu lomhlaba, lokuthi ubusa ngaphi? Ezulwini, emhlabeni. So isabatha lifana lesignature, lisenzikini yemthetho kaNkulunkulu, ngoba lingcwele njalo labusisa uNkulunkulu futhi waphumula ngalo. Khona esikutsho, bafundisi, liyabamba phezulu laphansi. Kunjalo. Liyani imithetho emine esikhulume ngayo. Liyahlanganisa ye. Liyahlanganisa, libambe lihlanganise laphana. Kunjalo. Mfundisi. Hayi, siyakubongela lokho, siyakubongela lokho, bafundisi. Ake sikhangeleni ukuthi kuyini esiyabe sikugubha ngesabatha, esiyabe sikuthakazelela. Siyabonga. Singafunda mhlawumbe encwadini kaDeuteronomy lapha, chapter ngu-5, ivesi ngelika-15, sithole esinye sezizathu zokugcina isabatha. Ithi yona lapha, ukhumbule ukuthi wawuyinceku elizweni laseGibhithe, lokuthi inkosi uNkulunkulu wakho yakukhupha khona ngesandla esilamandla langengalo elamandla. Ngakho-ke inkosi uNkulunkulu wakho yakulaya ukuba ugcine usuku lwesabatha. So abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe babegqilaziwe. Thina khathesi singu-Israyeli ngokwakomoya. Ubugqili bethu uNkulunkulu asisuse kubo ngobani? Ngobesono. Antu uyayibona indaba. So ngosuku lwangesabatha sike sayithinta futhi indawo yokungcweliswa. Ngosuku lwangesabatha sithakazela ukuthi uNkulunkulu, sasiyizoni, sasisedakeni lwesono, uNkulunkulu wasikhulula, wasiphumuza esonweni. Yikho sigcina usuku lwani? Lwesabatha. So ngosuku lwesabatha akumelanga ukuthi abantu batholakale benunubele. Hayi, kumele abantu batholakale behlabelela ingoma zokubonga ubuhle bukaNkulunkulu, zokubonga uthando lukaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu usenzele umusa, wasisindisa singafanele, wasenzela okuningi, wasinika isipho sempilo, wasigcina. Kuningi uNkulunkulu asibusisa ngakho. Lokuthakazelela konke asenzela khona, ngitsho lasemsebenzini yethu esiyenzayo during the 6 days, konke lokho siyabe sikubonga, sihlabelela ingoma zokudumisa. So kumele kube isikhathi, mfundisi, okungathiwa ngesilungu se-celebration. Ye, isikhathi sentokozo. Isikhathi sokuthokoza. Lokuthakazelela. Ingoma ezimnandi ngelanga elihle. Kunjalo. Sibonga umsindisi ngenhlalo nendlela. Kakhulu, kakhulu. Iviki yonke ukhona omunye obhala ibhuku, sengalikhohlwa ukuthi lalithwani, labhalwa ngumJuda, ekhuluma indaba yakhe imnandi, ukuthi uthi phakathi kweviki lapha siyabe sinjengabantwana abagijimayo, sibindana lempilo. Kunjalo. Nxa sekubuya isabatha ngeFriday ntambama ekutshoneni kwelanga, sekulithuba lokuthi sibuye sihlale ezinyaweni zikaJesu. Kunjalo. Sihlabele ingoma ezimnandi ngelanga elihle. Kunjalo. Sidumise uNkulunkulu ngokuhle asenzela khona. Kukhona okunye yini esingakunanzelela ngesabatha, ukuthi kuyini okumele sikugubhe ngesabatha? Siyabonga, mfundisi. Sizafunda ku-Exodus ngu-23 ivesi ngelika-12, nakuNehemiah ngu-9 ivesi ngelika-12 kusiya kwelika-14. U-23 ngu-12, iBhayibheli lithi yona-ke, ngensuku eziyisithupha Uzakwenza umsebenzi wakho. Uphumule ngosuku lwesikhombisa. Kuphumule futhi lenkabi yakho nabo babhemi bakho. Kuvuseleleke indodana yencekukazi yakho kanye lowezizweni. Sike sakuthinta kodwa ke asikuthinte futhi sisedlula. Ukuthi lusuku lwemvuselelo. Revival. Revival and refreshment. Imota ungayitela itanka igcwale mfundisi. Uhamba umganga othile ohambelana lamafutha asetankeni. Angaphela amafutha lawana ungaqhubekela phambili uhamba ngayo iyanoka. So kumele udinge igarage. Lapho uzafika futhi uyenze njani? Uthele futhi amanye amafutha ukwenzela ukuthi ibe lamanye amandla ukuthi ihambe futhi umganga onjani olandelayo. So isabatha linjalo. Linjalo. Isikhathi mhlawumbe mfundisi usithi wona isikhathi sokuthi sikanye ngeviki amatanka ethu kasela lutho. Yebo. Siphinde siwagcwalise futhi. Ukuze senelise futhi ukuhamba omunye umganga. Yeah. Kungenzakala yini bafundisi ukuthi nxa sigqibayo lapho ukuthi abanye abantu bangabe belahlekelwa ngenxa yokungagcini isabatha? Hatshi ukulahlekelwa ukuthi bayalahlwa, kodwa sengisithi ukuthi i-benefit ngesikhiwa into ebingathi ingabanceda bayiswele, ngoba nxa sikhangela ukuthi uNkulunkulu ufakeni la, nxa ungavulanga anti kufana lokuthi iparcel ukuthi kufakwe izinto ezimnandi phakathi. Kodwa nxa wena ungavulanga awuzukukholisa lokho. Uyakuzwa, uyabusizwa abanye benambile kodwa wena umanga ukambanda, kodwa mhla uyavula uzazisola ukuthi ngabe ngavula kudala. Antu uyayibona indaba. Kunjalo. Usuku lwesabatha lulenzuzo enkulu, even emsebenzini kulabo abasebenzayo, emulini, ezimulini zethu, ngitsho lasezifundweni kulabo abafundayo, ngoba ungavele urefresh, asithi ngumuntu ostadayo obalayo, nxa uphumula ususiyaqalisa ngemva kokuphumula usulamandla okuzwisisa amangalisayo. Ungayekela ukuphumula ifatigue ngesikhiwa iyakubulala. So ke ukuphumula kuyakwenza ukuthi uvuseleleke, uqalise kwangani uqalisa kakutsha. Kungenzakala yini mfundisi Mpofu njengoba ukhuluma ukuthi ezinye imuli kunje nje sezifuna ukwehlukana ngenxa yefatigue okhuluma ngayo, sebediniwe, sebedinene ngoba kabalathuba lokuphumula lokuthi bahlale phansi bake baxoxe nje. Khonoko kuliqiniso. Isabatha linika ithuba lokuthi abantu bahlale phansi baxoxe njengemuli. Ngihlala ngibona abantu kuthiwa ngiyahlanganisa. Bayahlanganisa. Kuthiwa yikuhlanganisa lokujingiriza ngoba isihlobo bani. Lokungwavangwava aswele isikhathi sokuba lemuli. Isabatha liyasiphumuza kukungwavakwava. Kunjalo mfundisi wami. Njalo kuyancedisa abantu abaningi basebenza belolaka ezikhathi, umuntu osebenza ediniwe asilaka. Lemtshina futhi uyabulala. Le mtshina singamlimaza vele. Singamquma abanye ucina imlimaza. Kodwa nxa uke waphumula ubuya usule umbono omutsha, lama ideas okusebenza kumbe yikwenza ibhizinesi kumbe yikuthengisa, ubuya usulomfutho lamacebo amatsha. So ukuphumula kuyanceda kakhulu. Isabatha lingumuthi wezinhlupho eziningi ezikhathaza umhlaba khathesi. Balaleli, ngithanda ukubana ngilinxuse. Indaba elethwa ngabafundisi bethu lapha, indaba emangalisayo. Kungenzakala ukuthi uyasizwa lapha, uyazibuza umbuzo ukuthi khona kathi ngingenze njani? Nanti ugwalo luzakuncedisa ukuthi wazi ukuthi wenze njani ukuze ube lethuba lokuphumula, imuli yakho ibe imuli ethokozayo. Lemsebenzini lapho osebenza khona wenza izinto ezicacayo, izinto ezizabonakala, khona uphonga ukuvoxa nje. Hayi, lolu gwalo lolu luthina When God Said Remember, ngithe mina isipho engisinika labo abafuna ukubana basithole, luphiwa mahala, kawubhadali lutho ngaphandle kokuthumela umbiko wakho kunombolo engiziphileyo. Lolu gwalo luyakuba ngolwakho. Bafundisi, siyabonga kakhulu, inkosi libusise ngesifundo elisinike sona. Balaleli, ngibongela abafundisi bami bavalelisela njalo. Ngithemba sizakuhlangana kuviki elizayo ngesikhathi esifananayo. Inkosi elomusa ibe lani size siphinde sihlangane njalo. Siyabonga.